Ake sithathe ithuba senze le video yokushaya izandla sincome. Ake sincome umntwana uMisizulu kaZwelithini, sincome ubaba ubhuti njalo sincoma ubhuti uMisizulu. Njoba ngimbiza ngobhuti ke nje angifuni ukukhuluma kakhulu ukuthi why ngithi ubhuti ngoba niyalazi udaba ukuthi nje nishaye ngathi anilazi. Nifuna bese kuthiwa uMakhanya uthe uMax uthe hayi ake ngidluleke lapho ke ngiyincomela ubhuti inkosi yami umntwana uMisizulu. Ngeke bese kuba kubi konke bakwethu, ngeke bese kuba kubi konke. Akekho umuntu omubi nje kuthiwa mubi nje kuphela, ayikho into enhle ngaye. Ake sikubonge wena bhuti, sikubonge bhuti obizwa ngesilo ngesenzo osenzile, ngesinyathelo osithathile sokuthi wenze isahlukaniso nale ntombazane le uma weyingane eziningi lona owawukade umthathile. Yinhle lento oyenzile ukuthi uvela umkhomba indlela uphinde futhi uwithdraw yonke isecurity ebiqondene naye. Uwithdraw nje wonke ama benefits asendlunkulu abeqondene nale ntombazane le uma weyingane. Siyabonga kakhulu siyisizwe. Inhloso yezinkulumo zika Max Makhanya ukuthi asilunge isimo endlunkulu. Sikhathele